Uphi umntwana ma? Ukhona baba. Uyafunda esikoleni? Yebo uyafunda. Ngikusiza nganike ma? Baba bengize ngenkinga yakho umntwana. Unenkinga esikoleni nasempilweni akuzi kahle. Yebo gogo. Nimbuza umntwana kuqala. Yebo. Kuqala kuyena uma. Oh lelo ubuya kude wema. Yebo gogo siyabonga salwazi kulungile. Thokoza. Amen. Bewuneminyaka mingaki uma ungena esizibeni emanzini usemncane? Beyu-12 ba futhi sahamba nginenkinga kamakhelwane siyobhuda ezibeni esasingizazi wasekhaya. Emva kwalokho mina ngabona sengingaphansi kwamanzi. Lapho kusho ukuthi ngangigoqwe inhlwathi. Uyamazi lo muntu wafika wakubamba wakusonga. Thokoza. Amen. Bewuneminyaka mingaki uma ungena esizibeni emanzini usemncane? Beyu-12 ba. Wangena ezibeni? Yebo ngangena. Nina abanye nibhukuda? Yebo. Wangena phansi makabizwa lo muntu owafika wakubamba phansi. Uyamazi lo muntu wafika wakubamba wakusonga? Yebo ba. Wenkamba phansi? Yebo ba. Wakubamba impela wahlala nawe phansi? Yebo baba futhi wangigoqa nje sama lapha emanzini. Ngena phakathi? Yebo ngaphansi. Kwaba isikhathi esinganani ma? Kuba mhlawumbe kwabo 30 minutes kuye aweni simile lapho naye. Engakwenzi lutho? Engangenzi lutho baba engisongile. Umzimba wonke. Awuthi ke ngiqambuthe wemali. Lana mntanami sibona isimo sakho la usemncane kakhulu mntanami uneminyaka eyayingaphansi kwe-15 eyayibalelwa phakathi kwe-12 neminyaka eyi-13. Lana nihambele nabanye abantwana nithi niyozibhukudela esizibeni nithi niyodlala. Wafike wabususocongwa-ke wena mntanami wabanjwa abanikazi bomfula bakuthatha mntanami bashona phansi nawe. Singeke baqegule sibabize ngegama ngoba bayaziwa abakhulu laba basemanzini abanamabala amabhadubhadu athi awebeliphuzi bangena nawo bahlala bazinza mntanami. Wawubiziwe wena mntanami ubizwe ezinyanga ezulu bekunikeza umsebenzi wabadala kwasho ukuthi kusemncane. Usuku lwami lwaqala kahle nje. Kusho ukuthi emini sinenkinga yasekhaya sasesiplana ukuthi siyobhukuda. Futhi sahamba nginenkinga kamakhelwane siyobhuda ezibeni esasingizazi kwasekhaya. Kusho sangena ezibeni sabhukuda. Emva kwalokho mina ngabona sengingaphansi kwamanzi. Kusho ukuthi endaweni eyayingasenamanzi, amanzi ayeseme phezulu. Lapho kusho ukuthi ngangigoqwe inhlwathi. Ingqondo futhi ayisebenza kancane ngoba kwakubuye kubuye ukuthi bengena emfuleni onamatshe sibhukuda nabanye manje angibaboni kubuye kulahleke kuvetsane kuvele ngibone ukuthi hayi ngoba ngigoqwe inhlwathi nje la ngimkhona futhi ngangisendaweni nje yayikhanya kakhulu la ngangikhona phansi kwamanzi. Yebo kusho nje kwakuyindawo enhle ngoba ihlabathi sakhona sacishe kufana nesihlabathi solwandle kodwa okwakunembala nje kahle khona kwakunembala nje emihle kuleyo ndawo engangikuyona. Kusho ukuthi nje kamama kancane kwakunendawo evalekile emnyama kakhulu kuvalekile nje kodwa nje indawo enkulu nje engangimikuyona kwakunokukhanya okukhulu futhi lapho. Inkathi-ke nje ingigoqele emzimbeni ukuthi futhi ngangakwazi ukuqalaza kangako ngoba manje uyayingoqa kusuka entanyeni kuya phansi. Amanzi emile-ke nje phezulu. Ngiwabona ukuthi amile kodwa. Kunesalukwaze saqhamuka lapho saphebeza mntanami sathi awu kodwa ingane yami isencane. Wabe usudedeleka mntanami wabuya wafika komile kuthe phaqa lapha phansi. Kodwa kwathi mawubuya lapho mntanami wabuya sewukhuphuka. Wabe usuphuma futhi wabafica ontangayini bebhukuda nabo futhi bezenzela benganake lutho. Wathi umusuphumile lapho nawe wazange kwakuyini ngoba wawusemncane kodwa ikhanda lakho ladumelana mntanami lajikeleza. Kunjalo ma? Yebo baba njalo. Le ndawo baba ungizwe kahle. Kunomhlaba lapha ngaphansi.
kunomhlaba. Abanye babo uthola ukuthi benziwa ngamaphupho, baye ngamaphupho, kodwa yena waya physically yena. Ukhumbule futhi dila nemfihlakalo la. Sonke singayazi. Manje kunzima ukuthi kwamina ngikwazi ukuyichaza ukuthi iyini ngoba uthi mawubuya umdala khona ubuye futhi bakwenza ukhohlwe ukuthi bewubonani kodwa ukhumbule bengithathiwe ngilapha isuke kuthwasisa emandulo wawuhamba uyongena esizibeni ifike inyoka ikubophe bese ke uhlungena laphayana uthwase wenziwe yonke into kodwa uthi mawusukhishwa kuyofanele ukuthi ulandwe ngenkomo kwenyikati kwakujijelwa imbuzi kwenyikati kujijelwa inkomo uphume usuphethe ishoba lakho njengoba ngibona nje uphume uphethe isikhwama amathambo uphume uphethe yonke into wayibika indaba ekhaya khaba wazi wayibika nini indaba ubaba ngize ngayibika ngoba sengiyithole kahle lesigodlo sasemlambo umunye ngilethe umntwana wayenenkinga yakhumbula umlethi liqaleni yebo gogo yebo shoke manje na indaba la ikhona ke manje seyadlula le siyibona kimi nonke la ukuthi ke kwagcina kwenzakaleni sibone ngoba kwamletha umntwana la kodwa kwasho ukuthi usemncane nezinkulumo zingakahlangani haleluya abantu besifazane hayi ngoba ngibabeka kabi ibona banensekwa ibona abazula kakhulu einganeni obaba bayahoxa kodwa manje bathi beyiqhuba ingane omama bebekhomba kuzona umthwalo umama omunye ubandla usuke engazi omunye azi kahle kamhlophe ukuthi uthwele inqamlezo muni kodwa bese elufucele enganeni omunye angalifuceli uthola ukuthi omunye ulithwele nje bandla akazi ukuthi kufanele kube uyena olulungisayo ukuze kulungelwe ingane ukhumbule bamasikhuluma ngomsamo ngoba umsamo wakho uyihlo nonyoko kodwa izinsekwa eziningi zingakuma wakho umntwana lana ke kuthe emva kwalokho ngoba kwaba khona isimo sokuthi makacelele umntwana kubhekelelwe la kodwa manje izinkulumo seziqala ukudla ngaseziyaqina kumntwana lokwakucelelwa okwenzeka akuzange kwenzeka kodwa manje kwase kuba isimo sokuthi kufanele ke manje kube khona ukuceleleka okuzosithatha kusise empophomeni afika acelelwe khona phezulu kwalamahlombe alesi salukwazi esiphakamayo uyasibona manje yebo lesi salukwazi ukuyisona esiphakamayo sona manje lesi sasithathe wena esakhuzela lapha emfuleni uyidlozi lomndawo omkhulu lamagudluza unazi la lo mndawo kuwona osalindile ingane yakho manje wena wafuna uthatha umsebenzi wangawuthatha umsebenzi abasekhaya wangabazisa sekuhleli phezulu kwengane sibona ingane manje ehluthulekayo esikoleni egulayo eshayekayo manje lengane ecelelweni kwayo sekungabile sekuyogcina kufanelekile ukuthi lengane ihambe iphume iyokwamukela umsebenzi baba ubonile ukuthi inkinga iqala kumina ngoba kwakuyindlela abantu abadala babezongisebenza ngayo manje ukusho ngadedeleka kwangababikho engikwenzayo ngafana nomuntu obalekileke kanti lento isizohlumeza umntwana yehlela kumntwana kwabuyela usethwala lokho okuhlupheka ngoba mina ngifana nomuntu owabaleka ifuzi kufanele sibheke ukuthi ngabe bayozenzela yini noma babezenzela no njengoba bebeyozenzela kuwena noma mhlawumbe iyothunywa ngoba umuntu ngokwesintu akatshelwa ukuthi akahamba ayothwasa njengoba ngeke ngisho umuntu ayithwasa kodwa okukhulu kakhulu ukuthi ke engakusho mina ukuthi kuzofanele kube nensiza senzo esiyenzayo ukuthi ingane kubonakala ukuthi iyapi noma ithume emlambo umuntu noma ingane bayithume sibe noma ingane bayithuma la beyithuma khona ayisibuze kwabadala so siyabuza ke nabadala ukuthi ke umntwana la kukhona lapho nomthuma khona mina uma kuukuthi ingempela sengifuna athatha umsebenzi njengalokhu unina yena kwabanhlangazimwana nomoya engenile esizibeni kunjalo dlozi haleluya umntana wakho ma kuzofanele senze kanje umntwana la usethwasa ngaloko esithi by default kusho ukuthi akuyona into yakhe into eseyithatha kunina ngoba unina zanga yamukela iwari yami inye kuphela iwari yami ukuthi uma umama engakwenzi ubazosebebuya komunye umelapha ngiyagaranta sekuphelile kodwa kuphelile ngaleyo ngane future is gone siyabuza ke nabadala ukuthi ke umntwana la kukhona lapho nomthuma khona nina
uma kuwukuthi ngempela sengifuna athathe umsebenzi njengalokhu unina yena kwabanhlangazimwana nomoya engenile esizibeni kunjalo Dlozi, haleluya, umntanakho ma kuzofanele senze kanje. Ngizokubhalela phansi ma. Yebo. Okokuqala umntwana uceleliwe kwanhlangazimwana nomoya. Yebo. Sekubele salukwazi noma ngishilo into esizoyenza ngizokubhalela phansi kofanele ubuye nomntwana ngisiye empophomeni la seniyofike manje kugezwe lesi salukazi. Into enza ukuthi nigeze nobabili ngoba umntwana la usethwasa ngaloko esithi by default kusho akuyona into yakhe, into eseyithatha kunina ngoba unina azange ayamukele. Ngoba umkhubo omningi ovamise ukwenzeka mala ngaphandle ke konakale ukuthi sigijime sithwasisa izingane. Kanti ingane kufanele ngabe siyayithwasa, kufanele ngabe siqale emuva ukuthi ize ingane ingenwa lemo izihluthuleka nje esikoleni kwenze njani. So ke qonda ke namhlanje ngiyabona uhambe kakhulu qonda ukuthi ingane yakhe ihluthuleka nje esikoleni hayi ngoba kuukuthi yingoba lapha kuwena kwabheda zange kwenzeke. Sakhuzele sasalukwazi umama sokucacile baba. Mayengakwenza umama sekuqalile enganeni. Ingane nenkinga esikoleni sekugadlile. Iwari yami inye kuphela. Iwari yami ukuthi uma umama engakwenzi izothi suka ingane bazosebebuya komunye umelaphi. Ngiyagaranta into oqala leyo ngane ezokwenza izofika inuka igobongo. Okwesibili izothwasiswa. Sekuphelile. Ngoba kuphelile ngaleyo ngane. Future is gone. Manje lesizoyenza ngizobhalela phansi ukuthi uyobuya nani okokuqala. Okwesibili ngizocela ukuthi udlule lapha kumakhosi. Khona imithi azokunika wona engizofena ngigeze ngawo nje ekhaya okuwona ozokukhuphula ke manje lezi inkulumo zamaphupho ukuthi ke sekwenzakalani in the meantime ningakabuyi kuza la. Yebo baba. Yagogo yebo. Siyabonga salukwazi, siyabonga nina babakhulu. Thank yebo. Sizomvumela. Khona ufuna ukubuza ma? Cha baba kukho. Akukho ufuna ukubuza. Uyaneliseka lokho. Yebo ngenelisekile. Siyabonga. Siyabonga. Ake sibhekeke manje ukuthi ke umntwana ngempela kothi mase senze konke lokho esokwenza sibonile igebo bomthuma umsebenzi ngempela uyokwamukeleka yini kumntwana na kunjalo. Siyabonga ma umntwana uyokwamukeleka kumsebenzi angithi uyabona. Yebo ngizokubhalela phansi ma ngizokubhalela phansi izinto obuya nazo okuyizona ke sibhala la ebhukwini lethu angithi uyabona la. Yebo prescription uzungakhohlwa thathela iphepha into yokukhumbuza le. Yebo into yedlozi ikhona nokuthi ukuthwasa phansi kwamanzi kukhona nanobululeka nje abazali ukuthi abantwana bethu mebese enkingeni ngohambo lwabantu abadala kufuneka simukele sibasize. Yebo sibaphe nje support kakhulu ngoba yona into abayidingayo ngoba kumanje nje umntanami lokho ekuqalile uhambo ngesupport kuyena. Siyabonga ke ma uzothatha lepha ungalilahli ke ngizocela nje manje usukume udlule kumakhosi kumathabethe kunomuntu azokunika